Mase kuthiwa uboshiwe uqale epolice station ulale phansi njengoba kubanda kangaka. Unomqamelo ney'nkobo zakhona gcwele igazi, amaphoyisa kade bashaya abantu, yabona. Kuyiqiniseka kangakanani Sibari ukuthi ngoba omunye kwakhuluma Sibari wathi ejele enye into abantu abanganitsheli yona ejele bebephuma bezenza onqesta kanje uthi ejele banokubezwa ngokocansi abanye baphuma nezifo ezingalapheki. Sibari emqondweni yabo mhlawumbe abanye bayakhahlamezeka. Sibari lokho okusho amadoda mayehleli wodwa ngizokulinganisela njengaseVarsity University angithi. Izinto enjalo iuniversity yafana nejele. Ihluke ngokuncane nje okuncane ongenziwa ejele yabo. Sibari kunemfihlo kunemfihlo ngoba kwakhona eVarsity umuntu owenziwa leyo nto ngeke eze ekutshele kuyimfihlo. Usho ukuthi Sibari nje sikhuluma la kungenzeka sikhuluma nawe ngomunye wabantu ababanokubezeka. Sibari inkambo mina Sibari engayijoyinayo inkambo emhlophe lokho akwenziwe enkambeni emhlophe. Ukuhlehla kancane ngemazwini akho kade waqeda kwakhuluma manje. Uthe umuntu owenziwa lento imfihlo ithi ngeke sekutshena. Kungenzeka nje wena ungitsheni nje kungenxa yokuthi uhleli phezu kwemfihlo. Sibari sengutshela inkambo engikuyona into engenziwa nami akaze ngifike ukuthi leyo nto yenziwe. Sibari zikhona-ke ezinye iy'nkambo ey'gcwele la emhlabeni. Iyiphi leyo nkambo? Nakanye wena mfowethu leyo nkambo ngishawuthi la kukhona amadoda afelayo lokho wena okhuluma ngakho. Njengoba ngiqale ngakutshela ngamaVarsity ukuthi izinto ezenzeka eVarsity nasemajele zenzeka angathi yabo. Usho ukuthi wena Sibari i-26 lafela imali nensano nogwayi nomsebenzi eminingi nje shofa. Okay, indoda emnyama nayo inemisebenzi yayo. Force 4 inemsebenzi yayo. Force 3 Big 5 banemsebenzi yabo bonke laba bantu. Asivumi ukuthi baqinisile laba bathi ejele uma ufika ngoba usuke umuntu ongazi lutho ufika uqala nje ngeke mancane kakhulu amathuba ukuthi kuthiwa wena awuhlukunyezwa akukho okubuhlungu okwenzeka kuwena njengoba ufika ejele noma kuthiwa-ke uyindoda emhlophe njengoba uchaza Sibari. Iqiniso kodwa Sibari lithi angeke uze uye ejele Sibari ukuthi kuwena usixoxele ukuthi nje wena ukuqala kwakho ukujoyina kalula. Ngiyakuzwa Sibari mana Sibari sengibona ukuthi qonda ukuthi Sibali lokho kubuza ungibuza kahle impela ngizokuphendula nawe kamnandi. Okay, ukuze ngijoyine njengoba ngiyindoda emhlophe nje ngathi ngiboshiwe kwanzima ngakhuthuzwa imali yami nogwayi. Lento yangangiphatha kahle. Ngithe nami sengiyaphenyiswa laba bantu ngiphenyiswa izinto zami yabo. Lokho kwangiphatha kahle. Ngithe ngikhuluma ngoba lapha kunama-rank, kunosayitsheni, kunothisha. Nami ngase ngoyishaya lo msebenzi akade bewenza kimi. Nami ngifuna ukwenza kwabanye abangilandelayo. Ase ngiqashwa njengoba ngiyi-26. Nami labo bafikayo sengiyadla kubo. Usibali lo nto njalo. Usuyadla kubona. Kubo bafika nje. Sinazi isitimela sishayisa. Mashala lapho ngomaphuzu hey
ungathi ngiyiphoyise uyafika usadidekile le nto kade uyibuzayo ukuthi uyafika usadidekile ngapha siyasetshenziswa kanjalo ngenza lokhu abakwenza kimi yabo no wesibari ngiyayizwa ngase ngiqhubeka-ke nama-straps okukhuphuka ngobugebengu esengikufunde konke la kwama-26 siyawufundela vele umsebenzi wakho kodwa siwenzi thina siphezula i-diamond sibari okay ngiyaboshwa nje sibari ne ngiyiswa eToksini uma ngifika eToksini la estation epolice station lento yobugebengu noma yenombolo iqala lapho ukuthi ngifuna ukubuzana sibari ngibuzela ukuthi kunabantu sibari aboshwa namhlanje kulesihlanu aphume ngomgqibelo ngomsombuluko eqeda ukubingelela useyabuya lapho usemisa iy'thupha okuyinto mhlawumbe engalekeleli kangaka emphakathini noma mhlawumbe useyibona engathi usehlakaniphile ukubadlula ikhona into enjalo sibari noma mhlawumbe kunesikhathi salento yenu uyabona nje mina sibari lokho kwase-police station ngiyacela ukuthi sibari-ke sikuyeka ngoba uma use-police station usuke usafake unyawo olulodwa lolu lunye lisengaphandle kungenzeka uphume ungakayazi imfihlo yeyigebengu angithi yabo ungenzeka uphume angithi wena uqalile mase usejele sikhuluma ngejele sugwetshiwe yabona la sibali ekhaya kungabusalikhumbula ekhaya ney'ngane ungabusayikhumbula sibali uma usese-police station awukwazi lutho ngizosho njalo ushile abafana baphuma besilokungele bekhuluma inombolo inombolo sibali engakangako phezu kwesisebenzi yoba ngisho ukuthi 26 28 inombolo siyiphike sasesisonke selingakanani sibari ukuthi ngoba omunye kwakhuluma sibari wathi ejele enye into abantu abanganitsheli yona ejele bebephuma bezenza ongcesta kanje uthi ejele banokubezwa ngokocansi abanye baphuma nezifo ezingalapheki sibari emqondweni yabo mhlawumbe abanye bayaqhashamezela sibari lokho okushoyo amadoda mayehleli wodwa ngizokulinganisela njengasevasithi university angithi izinto enjalo i-university iyafana nejele ihluke ngokuncane nje okuncane okungenziwa ejele yabo sibari kunemfihlo kunemfihlo ngoba kwakhona evasithi umuntu owenziwa leyo nto ngeke eze ekutshele kuyimfihlo usho ukuthi sibari nje sikhuluma la kungenzeka sikhuluma nawe ngomunye wabantu ababanokubezela sibari inkambo mina sibari engayijoyinayo inkambo emhlophe lokho akwenziwe enkambeni emhlophe ukuhlehla kancane ngemazwini akho kade waqeda wakhuluma manje uthe umuntu owenziwa lento imfihlo ithi ngeke sekutshena kungenzeka nje wena ungitsheni nje kungenxa yokuthi uhleli phezu kwemfihlo sibari sengutshela inkambo engikuyona into engenziwa nami akaze ngifike ukuthi leyo nto yenziwe sibari zikhona-ke ezinye iy'nkambo ey'gcwele la emhlabeni iyiphi leyo nkambo sibari nakanye wena mfowethu leyo nkambo ngishawota la kukhona amadoda afelayo lokho wena okhuluma ngakho njengoba ngiqale